sokuhamba siyekubheka kwindlu yakho beyokusebenza. Zonke ke lezo zinto sicela ukuba sihambe kahle, siyaphuma manje nebandla lakho likhona sabona ya kakhulu i-right kakhulu.
ukufika ukuze abe nobukhosi phezu kwabafileyo nabaphilayo. uNkulunkulu ongunaphakade uyikhaya, ngaphansi kukhona izingalo zakhe ezikhona njalo. Ngiyakholwa ukuthi namuhla Nkosi Yesu Kristu owasidala ngokwesawo esisha sakhe esikhulu sibe nethemba eliphilileyo ngokuka Jesu Kristu kwabafileyo, sibe nethemba elibonakaliyo engena isihla elingabuyeli.
ukuthi niphile impilo e-right. Ngiyethanda ukuthi sihambe sikhiphe siye kokuhlanga siye kokhasino angifonele ebusuku athi ngani wenza kusasa ngithi mina ingane ngenze ukuthi athi ake siyikhiphe ngani wami siyiphume nje sabe siyohlanga mnandi ekhethweni noma sikhasino bese ngiyacabanga ukuthi konje noma ngizokwa noma ngisiphika ngizokhona ngobheki sway. Yeah.
ukuthi ngibingelele uBolitshe, ngibingelele isilo amabandla onke ngokwahlukana kwey'nhlelo zabo egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Okuphambi kwenu bazalwane, uMamhlele obewusihlalo noma ongusihlalo kaMama uSiphica. Bazalwane, ngokukhethekile ngicela ukubingelela umndeni wakwaSiphica, ngibingelela umndeni wakwaHlengwa kwelihle igama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Mama uSiphica, bazalwane, ube yini la sihambe indleleni noMama uSiphica, sijoyina ebandleni lethu le-UCC. Uma ngingaphosisi ngicabanga ukuthi kwaku-2007 sahamba leli banga lapho kuze kwafika esikhathini sokuthi ngipenshini. Mase ngipenshilile kwasekufika lesi sigaba engibekwe kuso ukuthi nginikwe umholo, bathi sihamba sizwana noMama uSiphica siyabangani. Baba uSiphica uyazi ukuthi phambili ngelani besangawena noMama uSiphica. Sondezi mic ma. Namhlanje ngikuhlungu ngidabule kakhulu ngiyabonga naleli thuba. Uma umthandile ukhombisa uthando kakhulu uma ngibonile uthando lakhe futhi ngisazokhona. Ngiyasazi isandla sakhe esikhulumele kuma. Ngithi namhlanje ngicela ahambe kahle. Bazalwane, sivela ukukhulumela kumakhelwane ngomama uSiphica. Sigqibeke ngentwantwala bazalwane lesingabhali akekho yobe ukudele ambuke ukuthi usengahambi emhlabeni. Kangangoba zange siphumele ngisho ukubona esibhedlela ngoba besithi masimfonela akhulume nje aqina athi hayi mina ngiyadla, nginamandla, anginankinga, phela nje bazongi-check ukuthi umzimba wami udliwa yini, unciphiswa yini ibhezi. Hayi, uyabuya-ke ntombazane. Khumbula ngelinye ilanga ngibona ubaba uSiphica eyombona ngelanga lakhe lokuthula. Ngaze ngathi baba uSiphica uselale kakhulu uMama uSiphica esibhedlela, sekufuna ngitshela amantombazane ukuthi sihambe siyombona. Xa ngila ilanga azohamba ngalo emhlabeni. Amazithande, khipha i-stress kuma. Athi wemakadoko, umakadoko. Athi wemakadoko, ungalokhu uhleli uqhubele endlini ukudla okusiza. Uma nokungayi eKFC ungenayo imali, uthenge uthulisi uhlale phansi etafuleni. UKristu ungumoya.
Jesu Kristu uNkulunkulu uyise owamvusa kwabafileyo. Nazo kuba uKristu wavusa uphawu abafileyo. Amen. uKristu wasalale. Oyindodana kaNkulunkulu. Akayankulunkulu. Wasa. Verse 2. Nabazalwane bonke abanabo kuwo amabandla aseGalatia. Wasa. Makube kini umusa nokuthola le. Makube kini bazalwane umusa nokuthola. Bazalwane umusa abathula besonyiba uJethwe. Kuyahle. Phela siyathola thina. Bathi. Wasa. Kuvela kuNkulunkulu baba wethu naseNkosini. Lo thula phela uNkulunkulu baba sesini. Yazobona siyakubonisa. uNkulunkulu baba wethu. uKristu uyindoda. Usayisuka la ethi uKristu uyikreator. Uyindoda. Nasenkosini yethu Jesu Kristu. Nasenkosini yethu uJesu Kristu. Uyinkosi thina uKristu. Uyinkosi uthini? Verse 4. Kodwa kuba basasuli uyindoda yakhe. Uthini uyinkosi? Hey, Owazinikela ngenxa yezono zethu. owazinikela ngenxa yezono zethu. Kuba kanjani? Ukuze sikhule Ukuze sikhule. ilini lamandla. Ulalezi labantu. Owazinikela ngenxa yezono zethu. Ukuze sikhulule. Ulalezi lamanje. Kunamabili akhonayo. Kunamabili asekhona. Abengakhona. Izinto zakho. Amen. Abantu abathanda umntwana nakuthanda. Amen. Akekho la kuda nje. Owazinikela ukuba sekhule kulesikhathi samanje. Baningi abafundisi, ziningi inyanga, ziningi izangoma, abaningi owazinikela ukuba sekhule kulesikhathi samanje. Kunzima. Manje ufuna imali emuntu uyakuzalisela, ukuthetshela emakhaya. Amen. Kanti kuqala umuntu ongomzalisela. Namhlanje kuyinkinga. Isikhathi leso sinzima. Namhlanje siyakhona. Uyambona umuntu usebenzisa ukujubula abayesokwenu. Owazinikela kulesikhathi samanje. Uyasekhula ngoba bazwana usisike. Zofama nokugalela umndeni wabahleka, umndeni wabahlema, bonke abazalwane abakhona. Mina ngizokhuluma kakhulu kepha ngizokhuluma ngesivumelwano. Ngoba sikhona sabazalwane la basesivumelwano. Sithatha eBhayibhelini ngizosheshisa abazalwane ngo-1 minute ngicele kakhulu. Sithatha eBhayibhelini uma sikhumbula kahle uNoah naye wenza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi kumele akhe umkhumbi. Wenza kanjani? Umjambo noMose wenza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi angenze iminyaka eyishumi. Kumele-ke nathi bazalwane sisenze isivumelwano noNkulunkulu uma ngabe sisinikele ngokuyiqiniso ngaphansi kwakhe. Sisenze isivumelwano ngoba noma uya emsebenzini noma uyofuna umsebenzi ufike usayine icontract nomphathi wasemsebenzini. Kuyenzeka-ke uma ungayiphathanga kahle emsebenzini kungenzeka ukuthi usayine icontract ka-6 months, kepha uma ungayiphathanga kahle iya-terminate icontract. Kodwa uma uyiphathe kahle umphathi wakho emsebenzini ekubona ukuthi uyiphathe kahle uyakwelulela futhi icontract. Usumbiza ngey'ndlebe zakho uNkulunkulu. uNkulunkulu umbize ethuneni kwakhe. Khona azoba nawe. Ngalesikhathi uthi baba njengamanje anginalutho. Kodwa uNkulunkulu uyakwenza imizamo yokuthi kusasa lokho obangentambama kube. Inkinga yabantu abakwazi uma bephuma ekhaya athi uNkulunkulu kuyaphuma njengamanje kodwa ngithobela. Ahamba umuntu ayomsebenzini abuye ephila engasho ukungena endlini okanye bengena endlini athi uNkulunkulu uyabona. uRoma 8 ithi akusekho ukulahla kwabaJesu Kristu bengasahambi ngokwenyama behamba ngokamoya. Udadewethu lole la akahambanga ngokwenyama, uhambe ngokamoya. Noma esizumile yena kodwa uhambe ngokamoya. Amen. Ubeyithanda into ethi inkosi. Bengethuki abaningi baberecommend ukuthi ngala kade enza lokhu. Nala kade ekhona ekuqaleni wayeyithanda inkosi. Amen. Ukuthi phela wayenola
yethu thina libona ngokukhuluma kwelifika mabika ngithi udadewethu lo bafulani wahle uyena baba mama athi nami udadewethu ngithi namhlanje hamba kahle bafulani sobulala nje kwelizana ngibingelele ubuholi bonke bebandla ngokwamahlelo ahlukene njengoba sila ngibingelele ubuholi besigaba ogosakazi abakhona isililo samabandla amabutho kaKristu ngibingelele abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bese khethekile ngibingelele ubaba uSpeaker nomndeni wakhe. Ngibingelele bonke abahlengwa isihlobo makhelwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bese protocol is observed. Amen bazalwane. Lokho mina phambi kwenu ubaba uNdima okhonza khona la eUCC ibranch yami lapha kwaF emission. Uma ngibona la ngibona isithombe sasezulwini. Ngoba ezulwini sobe sihlangene kanje. Amen bazalwane. Kodwa siyazi bazalwane ukuthi umuntu ozele wesifazane imihla yakhe igcwele ukuyaludla uyaphela. Njengembali abaleke njengethuzi. Amen. Bese isikhathi sokuthi umama uSpeaker abalekele isizwe noma ayibeke isizwe. Ngoba phela lapha asinawo umuzi omile kodwa siyawufuna uza. Amen bazalwane. Yingakho nje sithi kanjalo sikhonza uNkulunkulu ngoba leli zwe liyaphela noma lempilo iyaphela kodwa sifuna le ezayo engapheli umusa kaNkulunkulu. Lo ngasenamandla yamnikeza isikhwele. Amen. Uzithola amandla ngani ngoNkulunkulu njengoDavide athi usizo lami livela kodwa livela kuDavide livela kuNkulunkulu athi isiphephelo sami yani kuNkulunkulu isiphephelo senu hambani noNkulunkulu uNkulunkulu uzonibopha uNkulunkulu uzohamba naye uzophileka endleleni bazalwane. Sonke njengoba sila leliswi aqondene noSpeaker waSpeaker nakahlelwa nathina bazalwane liyasifuna siyadinga. Siyadinga bazalwane. Asiphose inkathazo zethu kule ngoba yena yasikhathalela. UNkulunkulu akusisekele manje kusebenza phakathi.
olwandle alusele. Ngabona umuzi ongcwele iJerusalema elisha wehla uvele ezulwini. Ulungisiwe njengomlobokazi ohlothiselwe umyeni wakhe. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi. Lithi bheka ithabanakeli likubantu likaNkulunkulu likubantu. Uyakuhlala naye babe ngabantu bakhe yena uNkulunkulu abe nabo. Azesule zonke izinyembezi emehlweni abo. Ukufa akusayi kuba khona. Nokudabuka nokukhala nobuhlungu akusayi kuba khona. Ngokuba okokuqala kudlulile. Akusayi kuba khona nokukodwa ukuqalekisa. Sihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu nesewudu. Siyakuba kuwo. Nezinceku zakhe ziyakukhonza. Zibone ubuso bakhe negama lakhe liyabuba semabunzini ayo. Yesu wathi izwiyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani nguNkulunkulu ukholo nayimi ekhali kababa kunezinto eziningi. Ngiyakunilungisela indawo nanxa ngiya kunilungisela indawo. Ngobuya ngize ngibuyisele kimi kuba lapho ngikhona nibe khona nalapha ngiya khona. Ngiyayazi indlela, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Wamabiza abantu Noah wabakheli nqanawe Ungesabi mina ngokuqala nokuphilayo kusho inkosi. Ngangifile bheka sengokuphilayo kuze kube phakade naphakade. Simakade wapha. Simakade sethathile. Alibongwe igama lika Simakade kufa. Ukunqoba kwakho na kufa. Libudosi lwakho na kepha. Makabonge uNkulunkulu osinika ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Amabiza abantu Ngethemba lempela eliqinileyo lokuvukela ekupheni okuphakade ngenkosi yethu uJesu Kristu. Yena umzimba wethu ophansi ufana nomzimba wakho okhozi. Njengokusebenza kwakhe ngamandla angazinqobela konke ngakho. Amen.